Asiphinde sikubingelele sikwamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye uphawula kwakho lapho kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Umbukiso wethu namhlanje sizobheka ucezu lwenkulumo olubizwa ngesikhanyiso. Sizokhumbula-ke izingcezu zenkulumo esinazo. Izincezu zenkulumo esinazo ziyisithupha. One, sinosobizo. Ngaphansi kwasobizo sinebizo sibe nesabizwana. Two, sinesichasiso. Ngaphansi kwesichasiso sinesiphawulo sibe nesibaluli sibe nongumnini ebese siba nenani. 3 sinesilandiso. Ngaphansi kwesilandiso sinesenzo sibe nesibanjalo. 4 sinesikhanyiso. Ngaphansi kwesikhanyiso sinesandiso sibe nesenzukuthi. 5 sinesibabazo. 6 sibe nesihlanganiso. Siyini-ke isikhanyiso? Isikhanyiso yigama elisikhanyisela ngokuthi isenzo senziwe kanjani. Siney'nhlobo ey'mbili-ke zesikhanyiso. One, sinesenzukuthi, two, sibe nesandiso. Ake sibheke-ke ukuthi isenzukuthi siyini. Isenzukuthi igama elisicacisela noma eligcizelela isenzo ngendlela egqamile. Izinhlobo zesenzukuthi. 1. Isenzukuthi sokuchaza isenzo. Lesi senzukuthi sichaza indlela isenzo esenziwe ngayo. Isibonelo, umntwana ulele zwi. Igama elithi zwi lisebenze njengesenzukuthi sokuchaza isenzo. 2. Isenzukuthi sokuchaza umbala. Lesi senzukuthi-ke sichaza imibala ngendlela ecacile. Isibonelo, umama ugqoke ingubo emhlophe qwa. Igama uqwa lisetshenziswe njengesenzukuthi sokuchaza umbala. 3. Isenzukuthi sokuchaza isimo. Lesi senzukuthi sichaza izimo noma izenzakalo. Isibonelo, abafundi bathule du. Igama udu lisebenze njengesenzukuthi sokuchaza isimo. Sizophinda-ke sibheke uhlobo lwesibili lesikhanyiso esithe isandiso. Siyini-ke sona isandiso? Isandiso yigama elichaza isenzo, isimo noma indawo ngendlela ecacile. Izinhlobo zesandiso. 1 sinesandiso senkathi, 2 sinesandiso sendawo, 3 sinesandiso sesimo. Ake sibheke-ke ukuthi isandiso senkathi siyini. Isandiso senkathi sichaza isikhathi lapho isenzo senzeke khona. Isibonelo, ubaba uzofika kusasa. Igama kusasa lisebenze njengesandiso senkathi. 2 isandiso sendawo. Isandiso sendawo sichaza indawo lapho isenzo senzeke khona. Isibonelo, umongameli uhlala lapha. Igama ulapha lisebenze njengesandiso sendawo. 3. Isandiso sesimo. Isandiso sesimo sichaza indlela isenzo esenziwe ngayo. Isibonelo, usisi uhambe kahle. Igama ukahle lisebenze njengesandiso sesimo. Umbukiso wethu namhlanje-ke sizoguqisa khona lapha siphinde sithembise ukuqhubeza izingcezu zenkulumo kumbukiso wethu olandelayo. Sizophinda-ke sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje.